Thina ke ngani zakwethu asisabuka into eningi, sesivele sithi masiqeda kubuka ivideo ngabe ivideo noma ipost ngabe ipost bese sigcuma sihlala ke kwi-comment section sibone ukuthi ke abantu bathini. So la ngike ngabona ke leya video ke kaZaba lapha eperformer. I'm not sure ukuthi ubekuphi, but then ke it seemed ukuthi ke bekuyi-event ke ethe ukuba nkulu. Kuno MC obeloko eshilo la ngemuva, awuyebo bo, hayi kusathiwe hayi ima kancane MC, akusiwo performer. Nanga umuntu ke oyi-artist la ngaphambili okuyena ke esifuna ukuthi ke ukumuzwa eperform naye i-artist mesimnikeza isignal ukuthi awume kancane we MC. Asigisi u-MC avela sho kakhulu, hayi o-MC bazophelelwa imisebenzi ngento engiyibonayo ile. Angazi ngoba phela ziza ke esikhathini sawo ama-events, kodwa nje bo-MC bethu ayike imani kancane futhi nene nithanda ukumemeza kakhulu. Hayi makuperforma i-artist ileka i-artist liperforme, wena uzele ukuzokwenzani, ukuzoba umuntu ke o-introduce abantu, mhlawumbe ungashaya lawo ma-jokes amabili amathathu or else udlale kanjalo ngaleyo ndlela yabo, ungazi wenza i-event kube yakho, because o-MC into engiyibonayo bajike i-event bayenze yabo yabo, yonke into manje uyagaxela yabo, akasenzi lo msebenzi kumele ngabe uyawenza. Futhi ke maku-DJ khona abantu o-DJ abangathanda ukuthi uloku ugaxela phezu kwengoma yabo, phezu kweset yakhe busy. Bo-MC anethi ukukhuzeka, ehlisana ayingeke nibuye ispeed sibe sidlule kakhulu ku-120. Yabona nje ngithe mangibuka le video nje ngingakayi kwi-comment section and then nganombuzo ukuthi hawu MC akabonini, why. Nakho-ke kodwa sengibona ngathi ke uye waxolisa ke u-MC wethu laphana, kodwa let me read one like nje a few of ama comments akuyona le ntuzana yabo. Abanye bafaka ama-emoji okukhala lapha ubani lo uMagubane uthi ke akaxolisa impela, iyaphapha leya ntombazana lo dlala Zaba bezenzeka nge-weekend. Iyebo bo, omunye usho kanjalo, wakhuphuka uyebo nokuthi ke wehle kunokuthi wehle. Leyo nto yabonakala lapha ukuthi ke uyebo lo kuthiwa wehle, hayi ovela waqala phansi kwangathi uyambona. Iyebo usho kanjalo omunye, iyebo bo usho kanjalo, mhlambe ubengazi ke ugelo ukuthi ke kumele athule. Iyebo. So guys, I don't know if you can comment on this part of the video. Anyways, do comment on the section down below. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you.